Hey yo, what's up good people? This is your girl Kansaneni in SKP. Sika like a Korean 31 la semvoja. 31 it's malmoshile lenzani liyabaleka. Don't forget to subscribe, follow our channels and let's get shapa. Follow for more. Walala wasala wavuka bayisola. So ngicala nangujomi. What's your green flag emfaneni? Mfana uziphethe kahle Jomi. Lo uziphethe kahle shine sky blue. Awu Uziphethe kahle yabo. Yeah. Umuntuogrand man. Sithanda. Yeah. So ntwana siwena, what's your green flag entombazaneni? Intombazaneni. Yeah. Intombazane clean. Intombazane kwazi ukucabanga. Mama ngithi intombazaneni uthanda ama gay or? Hayi, straight nje. Okay. Intombazaneni. Yeah, intombazana straight. Yeah, uthanda intombazane njani? Clean. Hawu chomo clean shaye snaplex siyabangena. Dark. Emncwabeni. Dark and clean. Edark. Ufuna umnyamano wena. Umnyama. Wayisapha amavanila azonginukela. Yeah. Izinto ezikanjalo man, icherry wazi ukucabanga man. Angicabangele sometimes yabo. Chumi uyakwazi ukucabanga? Yeah, sitho. Sicabangele wena ungacabangeli futhi omunye umuntu. Ngiyabona izinto ezikanjalo. Like kumele combine ngisho like equalize together. Yeah, angithi mayimona engqondo uzokwazi ukucabanga na. Nama ngizofika mina makade ngiyabhidliza ngimgudluza ngibhidliza kwasana. So what's the red flag entombazaneni? Intombazaneni. Red flag. Intombazane hamba nabafana abaningi. Yo. Chumi hamba namafana? Hamba nabo. Jomi like yo. Hamba nabo amafana bazondlala nina bazondlala. Ndikhuluma intombazane hamba nabafana abaningi. Yo, intombazane nomlomo omnyama. Uyaphi umlomo omnyama? Ubuzithaso. Chuf. Habi. Kwayi. Yazi ichufu yenzani? Mama Meli, yazi ichufu yenzani? Yenzani? Ichufu like nanoma uyibhema. Yeah. Angeke unuke kabi. Like I affect ama lips. Mawogwayi nani uzisaphi intombazane. Yabona sometimes cleanliness anayo man. Chomunye ubhema ukwayi. Joma ngibhemi yo. Kumelanga ubheme ngoba mase nibhema nonke uyohlela ngathina amaphara njengoba nisimane ngobuphara. But then yeah, what do you bring on the table? Twanas. Mina I bring imali jo nempatho. Nemali. Imali. Yabona skimena ngeguru. Chomi wena? Nachoma I bring yo. Uthakazi ukuthi letha. Ufuna letheni? Akalethe uthando nemali. Imali. Hayi, hawona hali imali melethwe uwe. Kanjani? Or yini lama type ukuthi indoda must. Hayi, indoda must. Sis. Chomi wena uhamba uyofeka bakata umvisi imali amadoda akho. Ufuna kulisa imali amadoda akhe? Yabo labe bathi indoda must laba like abafala lese banganayo father figure. Ngiyakuzwa maye wena kahle kahle uzoyiletha imali. Hayi mina ngine father figure. So wena chomi ngamanye amagama uthi ungambheja. Obvious imali mayikho. Uzobheja yena maqeda imali yakhe idliwe yimi. Kanjani? Yeah, uyathanda Umfana uzokufebela ke ngakuthande. Ungabribe umfana, bribe uNkulunkulu. Ufuna ukuncenga uNkulunkulu uphinde uncenga umfana. Be serious. But anyway, don't forget to subscribe, like, share and comment for more. Ungathi ngihleli ngedumbu labantu bayabanda. So bapha 5 minutes ukuthi they have to know each other because like ngiyagodola ngithanda ukuhlala nedumbu mina. Bamba ntwana si. Sondela kabantu yashisa. Hello. Hi. Okay. Sharp. Sharp wena. Ngishaphi nje. Yani angazi ngibuza ukuthini. Yo. Wena ufuna ukungibuza? Mina. Mina nginama questions. Anama questions. Like Joe. Ukukhuluma kakhulu yabo. Okay, ithi ngibuze ke. Masithi moku relationship ufuna ukuphathwa kanjani? Phatha kahle. Kanjani? Like kahle zenoma phezulu. Ungangiphathi imali ngathi ngumngani wakho manje angazi text ukufuna wena wenzani. Yes, I can be your friend maka like ngithathe as like umuntu wakho ezingumuntu wakho. Do you believe in yo konje bayibizani lento le? Maye umuntu moqala ukumbona in a first love yini? First sight. Konje yini legama le? Love in a first sight.
Oh, love at first sight. Do you believe in that? Mina, Mm. not really. Not really. Yeah, not really. Okay. Mara it's handling khona believe. Yeah, it's hard to show me I believe it. You know when you believe. My mother and my dad, about like, My yeah. phela mebazoba yi-example kuwa ngeke phela yenzakala yazi asiphanga ngokufana. Yeah, logo siyakwazi. Mm. Maka like I do believe just because of like ngiyabona ukuthi okay. Lona lukhona, uma luthi bakhona lukhona. Thando. Lukhona uthando bafethu. I am back like never left. I am back like never left. Awunuki fresh that's why. So Chomi wena njengoba ukhulume naye umrate ngaki out of 10? Solid 7 angithola. 7. I3 yephi? I3 maybe ngama looks like yabo. Umrate 7 ngoba si3 masihlanganisa yenza 10. So wena ntwana simrate ngaki out of 10? Na ngimrate 6. I4 yephi? Uthulile laze ngifuna like umuntu ozokhuluma manje. Funa umuntu ophaphayo ufana njengami. Hayi wena uphapha over. Phela mina ngizokushaya mina yashaya. Uthi umpa 6 them. Ngimnika 6 angithi ngimbona nanokuthi eish maka ngazama ukukhuluma. Chomi bathi mangazama ukukhuluma phapha uthwana lena. Maka chomo sangikhona ukuphapha ngenze njani? Yo. Yabona mothulile uzokufebela. Angikhona ukuphapha phela. Maka anyway wena macabanga naye. Mocabanga ngawe uyamthatha? Ngicabanga naye. Yeah, uyamthatha. Na ngimthatha. Guys inthungisani siyashadisa. Chomi uyamthatha? Nangazi. Wena ungavumi ngoba what if hamba nomkhovu? Angazi. Yes. Wena uyangicaka njengoba sowuvumile what if ngilethele umkhovu? Ngilethele umkhovu sesothakatha sonke. Chomi kuthiwa uyathakatha. But then yo. Haba fresh. But then Chomi ngicela ubhekelele. Bana sibheka le. Ngizobala 1 up to 5 then ngizokhulula ama mask and see each other. Ngibatla bona hore ke di festival nana. Don't forget to subscribe, follow and comment for more. Konjitho bani? Sina umtanso. Yeah, and go and search him Sina umtanso and hamba nofollow guys in what channel yakhe cause like no shama get down. Chomi ubani? Starfire. Starfire. Yeah, Starfire. Oh, it's a Starfire. Starfire. Oh, it's Starfire. Ufire kusho ukuthi uyashisa umlilo. Ulala kasani. So 5 4 3 kwabanda wesi 2 1 tata ka blue tata no black ngapha tata babustwa yimi pink tata Pinky. pink uyabona phela wena ushaya amafu inkanyezi Amaye wena lo simsaka etoilet ebusuku. pink ne Hayi singini. oh kansana ingqondo umntwana ukukholela kulezi zinto Chomi ngamthatha yambona ukuthi childish and sifuna abantu aba-oldish umuntu omatured. Hlalile thina crash wena buwenzani crash? Angifundanga crash angithi like yabona izwa nje ukhulule khulile masababs. Masababs akuna crash. No. Ne day care. Yes. Iphi mehlu? Ilokuthi wo. No, umuntu osengaye la. Nangu umuntu osengaye. Ungene kanjani uyabanda mina ngena abantu ababandayo. Yafana. So Chomi. Yeah. Uyamthatha Sky Blue. Ungamthatha uyaphapha. First utshopela njengemcwape angazi akachazeki. Umubi times 10 makuthi uma ngamthatha uzoba zehlisa isithunzi. Yo, that's good. Ungasmayileli camera uzothi sama subscribers wami. But then ngathi ngimpukane wena uyini? Imfene sithwala ngawo. Nginyoka ihlukene imfene. Wena ukho fresh. Chomi khuluma mtshela ukuthi ukho fresh. Ngimtshela Chomi umntana fresh. Ufresh? Uyababa wena. Also umuhle. Handsome. Akana ne muscles akana. Chomi
ngiyambona ukuthi umkhaba lo Matype wakho ayanyanyisa yazi. mina itype yami ngaba babakho yazi Yo. wena umntwana la kimi ngizokulimaza Yo. khuluma nomuntu wakho hana likolo ilatsiba litype yakho ke batho ba tsamaya ka distance Nani? manje lo uhamba ngeenyawo uzothi siyembola msitaxi mina nginayo yonke into Unayo yonke into. Yo nana ni phela mina ubaba makabaleka ngikhona uyangondla yakona. Ma wambalekile. Ukuthi utshwala nabantu abadala. Hey. hayi ukuthi ngitshela ngabantu abadala ngifuna umuntu onestyle angifani naye phela lo ayikho fresh Ana style. angizange ngathi angina style Oh, one style. onestyle Wena nani? nayo yonke into I am a content creator like Mawu. ngi-role model yakho ngamanye amagama so chomi wena according to wena uyamfaka noma uyamkhipha yamfaka or uyamkhipha Oh. Silala. Ngiyamfaka. bayakufaka ngoba uyabanda nisikimane ngokubanda uyamfaka noma uyamkhipha Anyamfa. don't forget to do what subscribe so mina vele imuThomas ngikhola ngokubona so guys they're gonna choose a kiss or a hug sifuna ukubona ukuthi bayafaka nor bayakhipha nor badlala ngathi Yeah. ucela hug kuyabanda bona bafuna nama-hug but then mhaki angithi umuntu wakho mhaki angithi umuntu wakho phela ngizothi akuna-hug lana mhaki angifuni Hey, akuthandi ukuzihlohla shenge. so kusho ukuthi uGawu uyazibona ukuthi iyabanda akaqualify kuGawu badlala ngani guys abafakani laba bahluleka nokukhisana phambweni so yini into abazoyenza ekamereni ayikho but don't forget to follow our channel walala wasala wavuka wayisola ivale lapho